Senkezweni. Yebo Mthobisi. Hey. Asuka manje nami ngisi-BP ngathi yakhuphuka. Ngifuzela ubala njengedada. Kodwa ngempela lo mfana yini ebenonyiya kangaka. Le mali engaka ngathenga impahla. Izinto eziwuthunga imali engaka. 50,000 phela lo. Ungathenga ngawo izinto eziwuthunga nje kuphela. Sihlupheka kangaka siphila naye. Le mali nje bengeke nginiketha ngiyopheka ekhaya kubo. Ngale mali lena. Awunonya umgodi. Amasimba umgodi unonya. Bengeke kufakele nje nawo lo mcimbi ozowenza ngale mali le. Uyayithatha uyotekela into eziwuthule liteke lesi sikipa ngo50,000. Siphile na sihlupheka kangaka. Kodwa umgodini ngempela sizonde kangaka ngamnalizwelo nathi. Imali engaka. uNkulunkulu wami. Angeke libone izulu umgodi. Ayikobe likanini impela izulu. Ngeke libone. Asi lo muntu ngahamba naye umbambe ngengalo uthi nje hayi ukhonzile khonza wafu klinini le akekho umuntu ongathenga izinto eziwuthunga 50,000 kunabangani bakhe abasokola aphila nabo ngoba ngisole ngishushile nje uba ngihleli lapha phansi nje yini imali yokuthenga izinto eziwuthunga 50,000. Hayi enganza ukuthi ngiyathemba nezwela lapha nentokazi owelile umntaka Mchunu ezikhalela ukuthi ngempela uKhuzani Ndlamlenze unemali yokudlala unemali yokuganga ekubeni aphila nabantu abaswela abafana naye lapha ngabaxhasa ngale mali engango 50,000 kodwa akwazi ukuthi athenge izipahla ezimbili lapha iteki elidula ngale ndlela emangalisayo lapha namanga sibheka ukuthi iteki libe imali engango u22,580 wamarandi kanti iskipa ke sona lapha neskipa seGucci lapha singu 14,892 sibheke lapha ku 15,000 kodwa indaba yeskipa ke engathi soyikhumbula iskipa ukuthi uKhuzani wakwasifaka nje enkundleni zokuxhumana esi-unboxa lapha ke esho ukuthi ke uthunyelelwe ngomunye wabalandeli abafike bamupha lesi skipa lesi indaba inamateki phakathi wona amateki asuse lapha lokushisa kuwelelo umntaka Mchunu nakala kwethi ngakuthini mhlawumbe kwakho kuphawula ubone welele eqinisile ukuthi uKhuzani ngale mali engabe unikela kwezinye zezindawo esiza abantu abangenalutho kunokuthi ke aqoke impahla ezibiza ngalolu hlobo ezibili nje kuphela kuthina kwakho kuphawula ke sivehlane comment section ke siqede khona le ndaba ngaze ukuthi ngilasiboni sengiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa unyabuya funa ezinye ezilandelayo ku video elandelayo kwakho subscribe nisiphatha kahle ibe nosuku lumnandi ngithanda khona.